SP Production. Into ehlala focus. Material Tanda is a beats. Dance boy. Sazo show. La. Suga. Into ehlala focus. Usuku emehleni mama. Usuku emehleni mama. Abanye balomola bethi ngiyabapapela yazi mangihlela bangani bami ngiyabaxoxela Is a beats. ngendlela ongiphethe ngayo yazi ngiyabaqonsela wena ngimwithe vala angulilutho masobabala Utali mila sengiyakhumbuka Bethi insimbi yamahumusha ikedlela Boza sitanga sami ngikhiphele wotela Boza sitanga sami sikeshaya umoya Mangawo baby ngiyayitshela Ayakhuluma undaba lalela Ulatalo ngilesitha Welaba bethi soke sibone Ulatalo ngilesitha Material Tanda.